Kulezi indaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze emini nje. I'm happy to say we've reached the conclusion of everything and now the ball will be in my court and I'll have the opportunity to speak, but not today. Inkantolo yemantshi yaseMonti e-Eastern Cape namhlanje iphothule izethulo zokugcina ecaleni lokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni elibhekene nomholi we-EFF uJulius Malema nomqaphi wakhe u-Adrian Snyman. When police officers observed the child, they noticed injuries. Siyaqhubeka isicelo sebhayili sikaTiffany Nicole Mick nobhekene necala lokubulala indodana yakhe ebineminyaka eyishumi nomuvo uJaden Lee Mick eFlayhoff eGoli. Just 10 minutes before the departure, we were just told that it's closed, so we can't check in, we can't do nothing. And to our other colleagues, they were told the flights were being cancelled. Kuhoxiswe ukuhamba kwezindiza ze-Fly Safair ngama-26 ngenxa yesiteleka sabashayeli bezindiza esiqale namhlanje ekuseni. Emukelwe njengamaqhawe amabhokobhoko amancane esikhumulweni seyindiza i-OR Tambo ngemva kokunqoba indebe yomhlaba yebhola lombhoxo yaba neminyaka engaphansi kwama-20 kwelase-Italy. Ngibingelele mbukeli sikwamukele indaba ezehora lokuqala enzethulela unoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlaba ngale mhlophe qa simakhulu kembukeli sohlanganyele kanye nathi namhlanje emini. Izakhamuzi zaseThembisa zibambe umbhikisho namhlanje zikhala ngokwenyuka kwentengo yogesi. Njengamanje ke imeya sekuruleni uDokotela uNkosindiphile eqhakaza ukhuluma nazo lezi zakhamuzi ngalolu daba. Ake sicoshe bukhoma ke mbukeli lenkulumo yakhe. Bayabhadala ngobuningi bakhona. And while we've done our part to bring relief, programs are indigent, programs are deemed indigent, including the 75% write-off. All those reliefs, they welcome them. However, lenkinga yale charge ebizwa mangisho ukuthi 126 rands. It's what abahlali ba complain ngayo kakhulu, in particular ku tariff A. Tariff A la abantu abaningi abahlupheka abantulayo ba benefita khona. So ke okubalekile ukuthi sinizwile. Mara mela niyazi ukuthi this is not our problem as a Kuruleni. It is not our problem. Mara sinizwile. Because istructure se-tariffs kamasipala sisuka kuphi ku-Eskom kagesi. So through NERSA, prices are then approved, were then guided through NERSA ukuthi Mbukeli lowo ke beku Dokotela uNkosindiphile eqhakaza ethula inkulumo yabo lapha kubahlali bakhona lapha eThembisa okuthwa ke bayabhikisha kusukela namhlanje ekseni. Inkantolo yemantshi yaseMonti Eastern Cape namhlanje iphothule izethulo zokugcina ecaleni elibhekene nomholi we-EFF uJulius Malema. uMalema kanye nongumqaphi wakhe uAdrian Snyman babhekene nezinsolo zecala lokuphatha nokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni embuthanweni we-EFF owawusesisadukashe eMdantsane ngo-2018. Isinqumo ke secala sigodliwe sizokhishwa mhla zingama-29 kuMandulo. Izethulo zokugcina zabameli ezenziwe uhlangothi lwabamangalelwa okunguJulius Malema kanye noAdrian Snyman ziveze amaphuzu aqhamisa ukuthi abamangalelwa bobabili abaguquki kulokho abakusho isuka phansi eqaleni kwecala kwelokuthi bamsulu. Selokhu Malema noSnyman babekwa izinsolo zokuphatha isibhamu esikhulu idlangalaleni embuthaneni we-EFF ka-2018 ukubungaza kweminyaka 5. Inkantolo kufanele ithathe isinqumo ngalolu daba oselidonsa isikhathi eside. Your Worship, to contextualize that submission, we ask Your Worship to take into account
that this was it was an enormous celebration with thousands of people being present, and there's not one eyewitness that has appeared before your worship either as a complainant to say that they feared that there was any risk, or more importantly, your worship, that they witnessed accused number one firing a live round from a proper firearm. Not one person of those many thousands that were there. And therefore we say that fact in itself, your worship, should militate against any possibility of a conviction, and that the accused ought to be acquitted of all the charges. The state itself has conceded in its heads of argument that it cannot substantiate a conviction on the fact that accused number 2 handed over a firearm to accused number 1. Osekusele njengoba sekuphothulwe izethulo zabamangalelwa nohlangothi lombuso, imantshi ithi izodinga isikhashana ukucubungula ngaphambi kokufinyelela esinqumeni sayo esingujuqu. I'm happy to say we've reached the conclusion of everything, and now the ball will be in my court, and I'll have the opportunity to speak, but not today. It cannot be done in one day. I think you can appreciate that fact. I hear that you would love it to be finalized, but I also need to address many aspects that have been placed on record. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi azibamangazanga izenzo zomholi womkhonto wesizwe uJacob Zuma zokuhlonipha iMorocco. uMbalula uthi ANC izoqhubeka nokweseka abantu base-Western Sahara. Kusenjalo uZuma ubonakale eyithombeni einkundleni zokuxhumana evakashela iMorocco ephethe neflag lakuleli. ANC bilokhu beseke njalo abantu base-Western Sahara. iMorocco sayibona njengengxenye yayo iWestern Sahara yize yathola ukugxekwa ngamazwe amaningi asezwenikazi Afrika. Ngo-2007 engqungqutheleni yokuqoka ubuholi be-ANC ePolokwane nokuyilapho uZuma athola khona ukubaholi iqembu, kwaba nenqubomgomo eyavezwa ukuthi kusekwe iWestern Sahara. Le nqubomgomo yaphinde yaqinisekiswa ngenkathi esevotelwe ihlandla lesibili eBloemfontein ngo-2012. uZuma njengenhloko yeqembu phambilini waphinde waqinisekisa lokhu. We reaffirm support for the people of Western Sahara in their struggle for self-determination. Njengamanje usendaweni ehlukile umholi weqembu umkhonto wesizwe nokuyiqembu lesithathu ngobukhulu kuleli. We call on the international community to support Morocco's autonomy plan as the possible effective way to ensure peace, stability and prosperity for the people of Western Sahara. ANC imgxeke kakhulu lona wake waba ngumengameli wakuleli ngokuthatha uhlangothi lweMorocco iqhube yathi ayimangali ngezenzo zikaZuma. The recognition of Morocco by Jacob Zuma is not a surprise. Jacob Zuma represents everything that is wrong. Umhlaziyi wezombusazwe uDr Levindo uthi lokhu akumangazi. Jacob Zuma's stance on Morocco could also be a strategy for him and his party to get support from the Moroccan state. Kusenjalo iANC njengoba kuleli isonto izokubamba ingqungquthela Liberation Movement izodingida udaba lweWestern Sahara nolweMorocco. Inyunyana yeyisebenzi iSolidarity ithi usuku lokuqala lwesiteleka samasonto amabili luphazamise kakhulu ukusebenza enkampanini yezindiza iFlySafair emva kokuthi le nkampani iqinisekise ukuthi izindiza zayo eziningi ayihambanga. Lokhu kwenzeka ngaphezulu kokuthi phambilini le nkampani iqinisekise ukuthi ngeke kuphazamiseke ukusebenza. Abashayeli bezindiza abahambisane no5.7% ukunyusa kwamaholo obekwa umqashi etafuleni njengoba phela bona bafuna ukunyuselwa amaholo ngamaphesenti ali10. Abagibeli basale dengwane esikhumulweni sezindiza iOR Tambo njengoba abashayeli bezindiza beFlySafair bengenele isiteleka bekhala ngokunyuselwa amaholo ngamaphesenti ayi10. Nakuba izingxoxo zisaqhubeka kepha umqashi ubeka itafuleni u5.7 wamaphesenti. Even if our members want to return to work today, they can't because they are locked out. They are locked out for 7 days, and that lockout is on condition
that they must accept the current offer on the table of 5.7%. If they don't accept it within this 7 days, the lockout will be extended for another 7 days. So our strike action, an extension of our strike notice for 14 days, was as a response to that. We are simply trying to match the company, but at the end of the day, one can also ascribe or should actually ascribe these disruptions to the company themselves. Abagibeli bazithole bengonde ngasithebeni nakuba iFlySafair ibithembisile ukuthi zikhona izaba ezenzile ukuze kungaphazamiseki ukusebenza kwezindiza. It's very ridiculous. It's very, very frustrating. So I was on my way to Debs. I should be at work at this time. I booked a flight that was supposed to depart at 6:45. So I've been here at 6 o'clock early in the morning. Just 10 minutes before the departure, we were just told that it's closed. So we can't check in, we can't do nothing. And to our other colleagues, they were told the flights were being cancelled. And when we questioned it, we were told that the communication was sent out before. But we never received it. It's scary because my brother's got school, I've got to go to work. There's a lot of different stuff going on. We have to carry on with our lives. So with that being cancelled, it ruins, it causes disturbance into our lives. Lesiteleka singase sidonse amasonto amabili uma kungafinyelelwa esivumelwaneni. Kushone abantu ababili okubalwa kubo ingane ngesikhathi kuqubuka umlilo endaweni eMjondolo iKennedy eThekwini. Lokho ke okwesine kuqubuka umlilo kuleya ndawo kulezi inyanga ezedlule. Ukuzwa kabanzi ngembukeli ngalolu daba sixhumane nentatheli SABC uNonhlakanipho Magwaza. Nonhlakanipho asikubingelele sikwamukele indabeni zasemini. Lona sekungumlilo wesine oqubuke kuleya ndawo kulezi inyanga ezedlule. Ingabe zithini izakhamuzi? Angibingelele noxolo nombukele ekhaya yebo njengoba usushilo ukuthi sekuwumlilo wesine uqubuka kule ndawo ngiyakhumbula inyanga edlule sike saba khona kule ndawo lesikuyona kodwa ngaphezudlwana kwala esikhona namhlanje sesakhuluma ke nezakhamuzi zala endaweni bayasho ukuthi umlilo uqale ngokuthi balayite ikhandlela bamvalele phakathi usisi okade ephumile endaweni yokuncebeleka kwase kuqubuka ke umlilo ke engaphakathi nengane encane enonyaka owodwa mesikhuluma ke nabo bayasho ukuthi ke umnyango akakhokha ufake lo abakubiza bona njengezakhamizi njengama-wheelies mebesho kodwa kuthiwa ama-smoke alarms okuyikona ukwazile ukuthi uhlenge ke umphakathi omningi njengokuthi na last time bakwazi ukuthi baphume bonke kwangaba khona umuntu oshonayo kodwa okwamanje sinongqongqoshe wakakhokha umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ngqongqoshe asikwamukele sibonga ukuthi ube nathi njengoba kade ngichaza ukuthi kufakwe ama-wheelies into abayibiza ama-wheelies ama-smoke alarms mhlambe asiza kangakanani ekugwemeni isimo ukuthi singabhebhetheki kakhulu. Asiqale sidlulise amazwi enduduzo emndenini kadadewethu olahlekelwe impilo yakhe lapha njengoba sizwile ukuthi kube nesibhicongo lapho kushe khona imikhukhu eminingi okudumaza kakhulu ukuthi unina wengane okuyiyona eshonile ubebakhiyele phakathi nalo obegada ingane wahamba yena wayoyijabulisa. Impilo lezi beyingakwazi ukuhlengeka ukube ubengakwenzanga lokho ukuthi abakhiyele phakathi ngoba lama-wheeliza okhulunywa ngawo okungama-smoke detector alarms siwafake yonke indawo njengoba silapha eKennedy Road Settlement kuze makukhona nje intuthu evelayo bese lokhu kuba ngumsindo kukwazi ukuxwayisa abantu ukuthi abaphumele ngaphandle bekwazi ukuphephisa impilo zabo. Kuyisho ukuthi ubese kwenzeka isibhicongo esifana njengalesi zibe zikhona indlela esizamile. Kodwa okusemqoka kuzomela sihlale phansi nomasipala waseThekwini sesihlalile phansi nenhlangano abahlali baseMjondolo eholo ubaba uZikode ukuthi isixazululo okuyisona sona esidingwa yilabo abantu abalapha ukuthi batholelwe umhlaba bakhelwe izindlu kabusha ngoba nangonyaka odlule besilapha nakhona kube nomlilo oshise izindlu eziningi njengoba namhlanje kushe imikhukhu engama-80. Ngakho kuzodinga ukuthi umasipala sihlale phansi sibuze ukuthi isu labo ngalabo abantu balapha lithini nanokuthi indlela nje ngisho ungena akukhombisi inhlanzeko. Ngakho-ke kusekuningi kumele sikwenze kodwa silapha namhlanje kuzobe sulwa inyembezi ukuzoqala phansi ukuthi bakhe kabusha impilo zabo nokuthi njengomnyango wakwakhokha kube khona esikushiyayo.
Angibonge kakhulu ba. Loyo ke bewungqongqoshe wakaKhokta umfundisi uThula Sizwe Buthelezi esho ukuthi bala bazosiza ke umphakathi ukuthi uqale phansi wakhe kabusha njoba behleli la njoba sibona ke ngemumva ngazi noma kuzobonakala yini ukuthi base beyaqala futhi bayakha bazama ukubuyisa futhi izindlu zabo ngokusho kumasipala kuthiwa ke abakade belahlekelwe izindlu balaliswe ehholo lomphakathi. Angibuyele kuwena e-studio Noxolo. Sibonge kakhulu ke mbukelelo bekunonhlakanipho Magwaza ke obesibikela elapha ya endaweni yase Kennedy lapha ya eThekwini. Sikubingelele mbukelo isiphinde sikwamukele mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Inkantolo yemantshi yaseMonte Eastern Cape namhlanje iphothule izethulo zokugcina ecaleni elibhekene nongumholi we-EFF uJulius Malema lokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni esibhekene naye kanye nomqaphi wakhe uAdrian Snyman. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube kanjalo na ku-SABC Plus. Ungena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Inkantolo yemantshi yaseRoodeport inikeze ithuba ufakazi wombuso nongumphenyi wecala ithuba lokubethula ubufakazi malungana nokwenzeka ngosuku okwatholakala isidumbu sika Jaden Lee Meek nokuyindodana kaTiffany Nicole Meek ongumsolwa kuleli cala. Ufakazi wombuso nongumphenyi wecala ulandise ngosuku okwatholakala ngalo isidumbu sika Jaden Lee Meek. Ngesikhathi umphenyi wecala ethula ubufakazi bakhe kubonakale unina kaMeek ekhombisa ukushaqeka nokumangala. One resident that lives in that same floor, not far from where the child was found. She left just before the applicant left, and there was no child at that place. Are we talking about that morning now? Yes. All right. Now, remember, the applicant left at around 5:30, according to the security guard, is it not so? So when did that person leave? At the same time, at 5:30, when she left. That is her time. That was 5:30 when she left. Later, the family came and they approached the child and they decided to take the child to Discovery Clinic since there was no other help, no ambulance coming in to assist. Umphenyi wecala uphinde walandisa ngaba kufica esibhedlela uma bebuka isidumbu sengane ngemva kokuba ingane eqinisekisiwe ukuthi isidlulile emhlabeni. Uthi abakubona ukuthi ingane yayishayiwe futhi inamanxeba ezindaweni ezahlukene. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osahlabe ikhefu elikhethekile ngeke ahoxe emsebenzini we-ANC. I-National Working Committee ye-ANC iseNtshona Kapa izokuqwalasela ubume bamasebe ephondo. Enye inkokheli eyinxalenye yalenhlanganiso nguSenzo Mchunu osekhefini ekhethekileyo eburhulumenteni. Umbalula uthi uMchunu uyakuyeka imisebenzi yakhe ye-ANC ukuba uyatshutshiswa ezinkundleni. President have put Senzo aside with immediate effect. Argue the question of how that has happened, but is aside. We've got an acting minister who's chairing the meeting here, inside. And I've explained to you, and I'm repeating it again, that Senzo will not step aside in relation to the ANC as an elected member. Umbalula akabonakali exhalabile linyathelo le-MK Party lokucela umngeni kwisicelo esikhawulezileyo kwinkundla yomgaqo-siseko esiphikisa isigqibo sikamongameli sokunika uMchunu ikhefu ekhethekileyo. What the president has done to process the allegations that were made is the correct thing to do by a sitting president in a constitutional democracy, which is what President Ramaphosa has done, and that's what we as the ANC support. Kusenjalo umbalula uthi i-ANC
iza kuthetha-thethana namalungu e-Government of National Unity ukuze kuphunyeziswe uhlahlo lwabiwo-mali lwamasebe epalamente ngoLwesithathu. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eKapa. Umholi we-African Congress for Transformation u-Ace Magashule ugxekile ukuqokwa kaSolwazi uFiroz Khachalia njengebamba likangqongqoshe wamaphoyisa. uMagashule ubekhuluma nabeyindaba eBloemfontein kulandela umhlangano weqembu lakhe obumayelana nendlela elizoqhuba ngayo njengoba kuzokuba nokhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo. Magashule uthe esikhundleni sokuba ivumele umthetho ushushisela ababhekene nensolo zobugebengu, i-ANC vele yabona kungcono ukubilandela umgomo wokunikeza umhlaba khefu. Ugxeke kakhulu ukunikezwa kukangqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ikhefu wakubiza ngokuthi kufana nokuthi uhanjiswe eholidini elizomkhokhela. A party like the ANC with its own elected leadership, a party like the ANC where the branches nominated people to go to parliament, the president of the ANC says to his own executive, National Executive Committee, the highest decision-making body in between conferences, I don't think there is any capable person amongst the National Executive Committee. I don't think there is any capable person amongst the members of the ANC in parliament. What does it say? Iphini likamengameli we-act lithi bona baseka umkhwanazi kulandela inzolo zakhe ngenkohlakalo esemaphoyiseni. Magashule unxusa amalungu eqembu lakhe ukuba ahambele emphakathini ekhankase. Emukelwe njengamaqhawe amabhokobhoko amancane esikhumulweni seIndizi uR Tambo ngemva kokunqoba indebe yomhlaba yebhola lombhoxo yaba neminyaka engaphansi kwama-20 kwelase-Italy. Amakhulu abalandeli athela esikhumulweni sezindizi uR Tambo ezokwamukela amabhokobhoko amancane ngemuva leli qembu linqoba isicoco salo sokuqala somhlaba kusola ngo-2012. We can't stop celebrating, my brother. You know, unbelievable performance by our baby Boge. You know what? Beating the rivals, it was not child's play. We did very well in Italy, and they are bringing nothing but a trophy back home. That's what we have been waiting for, my brother. Leli qembu likuthakasele kakhulu kwamukela ngalolu hlobo. It was hard, but you know the motivation was then really firmly embedded in us to go to the World Cup and be successful. So I think almost in terms of getting our combinations right and making sure that we can grow our culture and just the people around us, I think that was the most important thing for us to, you know, get the opportunity to win the World Cup. Inhlangano yengamela ibhola lombhoxo kuleli SARU ithi isiqasha kakhulu ngaleli qembu. We're very proud of our under-20s, you know. That just showed that the grassroots programs are working. They work very hard, you know. We went into the Sansa competition and the boys were finding their feet. To get them to win this thing took a lot of work, thanks to coach Kevin Foote. Leli qembu liguqisa iNew Zealand kwamanqamu ukuze linqobe le ndebe. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Mbukeli usale kahle.